Sanibonani bafundi, siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwesiZulu. Namhlanje-ke sizofunda ngezinto esizisebenzisayo ekhishini. Sisekhishini-ke namhlanje bafundi, nasi-ke isitofu. Isitofu isona esipheka ngaso. Ibhodwe silibeka lapha esitofini sipheke ngalo. Uma siphekile-ke estofini lapha siyaye sibonde lokhu esisuke sikuphekile estofini sikubonde ngephini. Iphini leli esiyaye sibonde ngalo, naleli futhi iphini esiyaye sibonde ngalo. Ibhodwe-ke leli bafundi. Bese siba nepani. Ipani-ke siyaye sithose ngalo. Sithosa ngalo ipani, mhlampe sithosa inyama, mhlampe sithosa amaqanda, noma yini enye ethoswayo siyithosa ngepani, siyithosa lapha estofini. Bese siba nanali-ke elinye ipani. Ipani leli elokubhaka amakhekhe. Ipani leli-ke siyaye sithi mase sixovile inhlama, sayifaka kahle, bese siyifaka lapha kuhavini. Uhavini wesitofu lona bafundi. Bese sifaka khona-ke ipani lokubhaka uma ngabe sibhaka amakhekhe. Bese siza kunazi ezinye izinto esiyisebenzisayo. Sinegedlela lapha. Igedlela siyaye sibilise ngalo amanzi. Igedlela-ke leli, amanzi-ke uma esebilile siwasebenzisele izinto ey'ningi ezahlukahlukene. Kwesinye isikhathi njengokwenza itiye, siyaye sithathe iy'nkambi zetiye sithelela etipotini. Itipoti-ke leli bafundi esenzela kulo itiye. Sifaka iy'nkambi zetiye lapha, bese sithela amanzi abilayo esiwathatha egedleleni senze itiye. Sisekhona-ke etiyeni-ke bafundi, itiye siyaye siliphuze ngenkomishi. Nansi-ke inkomishi yokuphuza itiye bafundi. Inkomishi le esiphuza ngayo itiye. Leli yisosi. Isosi-ke siyaye sibeke kulona inkomishi, sibeke kanjena bese siyaphuza-ke itiye. Inkomishi lena, isosi leli. Bese-ke futhi khona etiyeni siyaye sithele ushukela. Isitsha-ke lesi esiphatha ngaso ushukela. Siyaye sikhe ushukela sithele lapha etiyeni bese siyaphuza. Isitsha esiphatha ushukela lesi. Bese siba nojeke wobisi khona futhi etiyeni. Siyafaka ubisi-ke lapha kujeke bese sithela lapha enkomishini yethu yetiye, sithele ubisi silikhipha lapha kujeke, ujeke wobisi lona. Bese siba nendishi. Indishi-ke lena siyaye sidlele kuyo mhlampe iphalishi, noma umdoko, noma mhlampe okunye ukudla esingahle sikwenze sikudlele lapha endishini. Ukudla mase sikuphakile-ke endishini sikudla ngokhezo. Ukhezo-ke lolu bafundi esiyaye sidle ngalo ukudla, sikudla kusendishini. Kwesinye isikhathi-ke bafundi siyaye sidlele epuletini. Ipuleti leli esiyaye siphakele kulo ukudla bese sidla ngokhezo. Uma siphaka-ke, siphaka ukudla lapha epuletini, siyaye sifake nganalo ukhezo lokuphaka. Sikhe ukudla ebhodweni, sikuthele la epuleyitini, siphake ngalo ukhezo lokuphaka lolu. Kwesinye isikhathi siyaye singadli ngokhezo, siyaye sidle
ngemfologo kanye nommese. Imfologo yokudla lena bafundi, lona ummese wokudla. Siyasihlabeke ngemfologo, sisike ngommese bese siyadla. Imfologo yokudla le, ummese wokudla lona. Bese siba nanasi isitsha sokuthela isobho. Uma sidla sesikuphakile ukudla lethu kwethu epleyitini, siyaye sibe nesobho esiye silithele eceleni. Isitsha-ke lesi sokuphakela isobho bafundi. Uma sesidlile-ke bese siyaphuza. Ingilazi-ke le esiyaye siphuze ngayo. Siphuza ngayo, kwesinye isikhathi siphuza amanzi, kwesinye isikhathi siphuza ijusi, noma ezinye iy'phuzo esiy'phuza ngengilazi. Ingilazi le yokuphuza bafundi. Bese siba nanansi imfaduko. Imfaduko-ke lena encane esiyaye sigeze ngayo izitsha lapha ekhishini. Sigeza izitsha, sizigeza ngemfaduko le encane. Bese siba nanansi imfaduko enkulu. Lena-ke enkulu imfaduko sisula ngayo izitsha. Imfaduko yokusula izitsha lena bafundi. Siyabonga-ke bafundi, sihamba kanjalo-ke isifundo sethu sanamhlanje sezinto ezisebenzayo ekhishini. Nisale kahle okosuku lwanamhlanje, sizobonana futhi esifundweni sethu esilandelayo.